Kulukudu sengaphakathi nawe songaphakathi mbukule emakhaya njengoba ngulethele indaba zamaskandi esuke ihamba phambili. Uma uthi yaqala ngempela ukufika kule channel, hlala ivakashela njalo njengoba ihlale kulethele indaba ezishisayo zamaskandi. Namhlanje ngidonsela indaba zokuthi sekukuningi uphawula emva kokuthi udokotela uKhehlelezi efaka ivideo bedla benongizo mfamchunu. Kule video le uvela ngokusobala ukuthi upresident oyibiza ngopresident ungizo mfamchunu futhi izezogoba khona into emhlula lapho ukuthi evula ibhodlela la khona erestaurant kuzokwadingeka ngempela ukuthi abantu abasebenza erestaurant bezomsiza bemkhombisa ukuthi ivulwa kanjani. Sekukuningi ukuphawula njengabanye besho ngempela ukuthi lento eyenze udokotela uKhehlelezi kungi-expose ungizo mfamchunu ukuthi emkhombisizwe lokho ukuthi ngempela khona into emhlulayo. Abantu abaningi bathe bengamele udokotela efake le video kundle zokuxhumana njengoba kuwumhlambalaza umuntu kanje. Kodwa abanye basho ngempela ukuthi hawu kade no president khona into emhlulayo. Mbukele emakhaya wena ngokubuka kwakho ukuthini uphawula. Ngabe nibona kanjani le ndaba? Ngabe ngempela bekudlala noma ngempela expose ungizo mfamchunu ukuthini uphawula kwakho? Ngabe uyamgxeka udokotela uKhehlelezi noma nawe ukuthatha as a joke? Mbukele emakhaya thini next time sengulethele futhi indaba esuke ishisa emkhakheni kamaskandi. Siyabonga. Ngiyakhuluma nale nto.